Nginibuyela lapha phinde futhi nginamukele kuyona i-channel yami phambili Radio Inkeza. Lami igama umfazi ngithuthunga khumalo bathi la sibona amakhumede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinda ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare. Okukhona okukhulu kunakho konke wengane zakwethu ukungaboni ngasolinye kwabaphathi bokhozi FM sekuphazamisa ukusebenza kwabadidiyeli bezinhlelo zomsakazo. Leli phephandaba isoleze lithola ukuthi umdidiyeli omkhulu wezinhlelo uZandi Watley oqhubuzana nomphathi omusha wezinhlelo uLango Celwe. Lokhu kuthiwa ke sekuphazamisa nokusebenza kwabadidiyeli abangazi ukuthi kumele balelele bani phakathi kwabo njengoba bakhipha imalolo eshayisana phakathi. Esigamekweni sakamuva kuthiwa bathathane kuma-email kwaShunquthuli kufakwe nabanye abasebenzi kuleyo nkulumo mpikiswane. Umsindo kuthiwa ususwe umhlangano wabadidiyeli ohlelo nguLanga uZandi wafaka kuwona. Ngaphambi kwalokho ubengeyona ingxenye yomkhankaso ohlelo uSigiya Ngengoma wokushaya indishi ngempela sonto. Umthombo okhulume nabezindaba kuyisolezwe uthe uZandi uvele wala wabhala njengomuntu othethayo babuka bonke. Inkinga ukuthi ukhuluma ngolaka hayi kule email kuphela kodwa indlela yiyo nje nakho ungakwazi ukukhuluma kahle nomunye umuntu noma ngabe ke kunezinkinga ezikhona bebodwa. Kodwa ke njengabasebenzi abangendawo kumele bazilungise bodwa bangali nabo bale ngabo akahambisani nezenye izinguquko uLango afika nazo. Futhi uma izinto zingahambi ngokufanisa kwakho weqa wonke umuntu zingahambi ngokufisa kwakhe weqa wonke umuntu eyocebe egoli. Othe uZandi ukhala ngokuthi uLango uxhamukele emsebenzini wakhe futhi ushintsha indlela yokusebenza engahambisani naleyo esenkontilakeni yakhe. Okhulumele SABC uMomi Ngubane ugqugquzela abanezikhalo ukuthi balandele imigudu efanele. I-SABC njengazo zonke izinkampani enemigudu nezinhlelo zangaphakathi zokuxazulula noma iziphi izinkinga ezingase zivele kubasebenzi. Ngaphezu kwalokhu SABC kunomgomo oyisoze ikhuluma izitsolo zokuthi abasebenzi baphathene kanjani esihlangalaleni futhi ke igqugquzela abanezikhalo ukuthi balandele imigudu efanele. Kuchaza uNgubane ngaza ukuthi izona indaba esinibekela zona phambili ezihamba phambili ezithinta abasakazi okanye abasebenzi bokhozi FM la khona kunokushayisana kwembono phakathi kwabo okusekuze kwagabhakela nakubaphathi bezinhlelo. Ngakuthini mhlawumbe kwakho ukuphala uludaba asifilehlana comment section ke ngizolwa khuvo ngalolu daba. Ngina-sponsor ngiphuma njena kodwa ngiyethembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwi-video elandelayo. Kwakho subscribe nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.